Unaye lo makhelwane othi angeva imoto yakho iduma bese uvela ku-stop nonsense sekabambe kanje. Uvela sekabambe ifensi sekathi hawu makhi ngiyayizwa iyaduma imoto yakho ulibangisephi. Uthi ungamtshela ukuthi hayi no hayi ngiyala emall athi hawa phela mina vele shuthi uqinisile ugoga kathi ngazalwa ngabikwa ngoba nami ngiyikhombe khona. Hayi ungasangishiyi hayi so yasuka efensini uyophuma ngegede lakakhe uyovela egate lakakho sekumele uthumele bantwana bamvulele egate lakakho uyangena akangena usaphuza ikhofi uphuza ikhofi bowuthi imoto yakho uyayidumisa nje wenzela ukuthi ifudumale before ungena indlela. Hayi uzamuzwa sekasha athi ngacishe ngamosha u60 rand wami bengosebenzisa u30 rand ukuya le ngiphinde ngibhadala omunye u30 rand ukubuya emuva. Yabona nje manje ngizothatha lo 60 rand bengizowunika bosonomatekisi ngithenga ama chips amazambane umuntu owagcina nini ngicishe ngacebisa umuntu onemali already phela bosonomatekisi benza imali ngathi asayadura amatekisi yazi umbuke ucabanga nje ukuthi ha mhlawumbe uzawudliwa unembeza or uzayibona into wrong ngalento ayishoyo. Hayi angayiboni into wrong kulento ayishoyo kusho ukuthi nje lento ayishoyo ufuna ukusho ukuthi nje eyakhe ihamba ngomqhamo imoto noma ihamba ngamanzi wena udeserve ukuthi uthole u60 rand wakhe uzofaka upetrol. Uyothi sekangenile emotweni seniphuma ngegate hayi niyobe ningakafika indawo lapho uyobe sekaroll ifastera wehlisa ifastera lonke labaphasi waveza iphiko. Uveza iphiko wena uzilalelela iRadio 2000 kusekuseni uDJ Sbu ulelo uyabona laba sakazi basekuseni Radio 2000 zamuzwa athi ulalela la abakhuluma isingisi. Hayi cha mina ngizilalelela ukhozi elimaphiko phiko. Uyabona usigcemeza uyangenzela. Usho njalo ukuthi yena ulalela ukhozi usigcemeza umsakazela kamnandi usho uyacofa emotweni yakho uyacofa athi angacofa kungangena lo khozi lwakhe uma bathi ezethu ke lezi usuyambuka manje uthi hawu manje soyashintsha akacelanga nepermission akacelanga nemvume ukuthi ashintshe isiteshi emotweni so jabulela ingoma zomaskande ezidlalwa kuKhozi FM imoto iyahamba iyothi futhi ingakafiki lapha emall uyobe sekavule neaircon yena uyovula iaircon ngapha kuvuleka ifastera lo moyo obandayo uphuma la motweni uma sohlangana naloshisayo ophuma la yazi kuzwakala kamnandi. Nina nasebenza kusakhanya futhi imoto yakho nama ngayitholela isikorokoro esifana nesakho makhi ngihlukane nokukhuluma uhamba kamnandi hamba kamnandi wena usucasukile ulindelene ukuthi nifike lapha emall umdilizi uzothi la ayehla khona bese nifike emall umuza athi phela ungangishiyi ngize nawe la ungangishiyi inamba zakho usasebenzisa lo 083 zigcina ngo421. Okay uma usebenzisa lezo ngizobe ngikufonela ngibuza ukuthi wena usuyaceda na ukuthenga na la mall khona sizojika sonke makhi hayi mina ngaba nenhlanhla kwakhelana nawe sebasikasi phela bomakhelwana abafana nawe umuntu nje akugibeze mahala aphinda ajike nawe uthwele igrosa. Hayi siyabonga dladla mgabadeli futhi mina ngifisa ukuhlangana nabazali bakho ngibonge bona ngoba bakukhulisa kahle usho kuwe phela uyakulutha ukwenza isilima.